Bishop nabomama Bishop noma bengekho phakathi kwethu njengoba uBishop ashilo ukuthi umama uze angabikho kulamalanga kungendlela yempilo unathi lapha ngomoya wakhe ake simbeke ngomthanda nezinsizwa nabomama besambali nabobaba bamajazi isizwe esikhona phakathi kwethu namhlanje abanye ngabasivakashele bazozwa indaba ezimnandi eziphuma kubobaba yithi-ke ukuthula makube kinina noma sibonga uNkulunkulu babamasana uNkulunkulu bameana sibonga nogogo wethu uMeChristine owasizalela ubabamasana kuze kube khona lesi sizwe singaka amen kodwa-ke lesi sizwe sikhanda ebuhlungwini kusuka kumnikazi waso azange abe nako ukuthula emhlabeni kepha-ke waphila ngentando kaNkulunkulu akukho ubumnandi umuntu othandazayo amen sizizwile izindaba zabobaba obaba bakhulumile kakhulu sengathi bebehlele endaweni inye babumba le ndaba ukuthi bazawuphuma kanjani indaba ziphelele lapha phansi hayi baziqedile abobaba sazi okukhona ukuthi umuntu makazifune uzifune wena ukuthi umephi phakathi kwendaba ezingaka amen ake sibabeke angifuni ukuthi ngizawukhuluma amabili amathathu usabisa imbabuzwana ukuthi uzawukhuluma amazwi amabili amathathu amazwi amabili amathathu manje angifuni ukusho njalo ngizawukhuluma uNkulunkulu lapha ngiphenga khona kukhulunywa ngendodana yesintu uJesu indodana kaNkulunkulu bakhulumile obaba ngalapho bakhulume ngakhona
wabaprofiti wayengekazi kulelizwe engekaze emhlabeni. Uprofiti asofile phansi. Isaiah ngomunye wabaprofiti owamprofithayo. Isaiah kuyena wabaprofita abaprofiti. Uthi mayekhuluma uthi indodana yomuntu yashaywa engenacala. Wagcwala imivumba umzimba wakhe wonke. Lo muntu ukhuluma ngomuntu ongekafiki emhlabeni. Uthi wasondela njenge zinyana lisiyiswa ebuhlathini. Nemvala futhi isiya ekugundweni. Amen. Niyazi ukuthi imvana nobiswa kuphi iya ibhekisikhanda phansi. Noba seyisiwa ekuhlatyweni ayikhulumi. Uyibona nje sekuthiwa no seyihlatywe iphelile. Ayifani nembuzi. Uthi ke uIsaiah uJesu wabanjalo. Akazange ambize ngegama, wathi indodana yomuntu. Kepha bese besazi uJesu efike emhlabeni babeyazi ukuthi uJesu uyeza emhlabeni. Kepha bengakholwa ukuthi nguye noJesu. Izenzo bazithola esesemncane uJesu. Kusuka kwakubalusi laba baya kuHerode. Waqala wazondwa. uHerode wamangala yephile inkosi kuthiwa izolo. Wabulala abantwana. Kunjalo emhlabeni umuntu onento kaNkulunkulu uzwakala esaqala uvula umlomo wakhe. Aqale lapho bamzonda abantu. Bamzondela ukuthi yena uzenza ngcono, uzenza better. Futhi akafanelekanga nokuma phambi kwalesi siphambano. Akade bekuyini yena. Bamzingele bafuna ukumbulala. Amen. uJesu ke uzibonakalisele sevelile emhlabeni. Wayisebenza imisebenzi yonke. Waze wakhuluma nangokufa kwakhe. Esaloko ekhona. Waze wakhuluma kubafundi bakhe noJudas lo wayemtholile naye ekhona phakathi kwabo. Wathi omunye wenu uzoninikela osanami isandla esitsheni uyena lo ozoninikela. Bathi sebebonile njalo omunye nomunye wathi ingaba yimi na Nkosi. Waqala yena uJudas futhi wathi ingaba yimi na Nkosi. Thula kuphela bathi ekuphuma kwakhe lapho waya kubaFarisi nabapristi abakhulu ababeloko bezingela uJesu. Wathi ningangenzelani mani nganinikeza yena. Mina indlela yokumnikela ngiyayazi. Amen. Basho-ke lapho bavumelana ngakhona. Ngalo shekele bavumelene ngayo encane nje ama-30 ukuthula kuphela bathi. Ngoba umuntu mayefuna ukubulala umuntu akakhathaliseki nokungathi uzamnikisheleni. Indaba nje ayifunayo ukuthi lo muntu makasuke phambi kwakhe. Kepha ngabulawa uyamnikezele ukuthi bambulala abanamandla okumbulala.
uhambe kwezinsuku kanye ze-Good Friday. O tsamaile matsatsinyana a Good Friday. Sengisho ukuthi emva kwe-Good Friday Ka mora Good Friday. kancane, Hanyane vele. ngoba abodokotha bakhe bahamba baya emaholideyini. Leo di-doctor tsa ntate di ne tsa re holiday. Zamshiya ne-prescription ukuthi afunelwe le treatment. Ba mo siela di-prescription a fumane kalafo. Kepha kwajikwa leyo treatment, wafumana i-treatment e-wrong. O ile a fumana prescription eo a fumana treatment e wrong. Ukuthi ngimtshele ukuthi yayibuya kuleyo treatment, Mme a re a le bolella hore jwale. angeke ngimtshele ukuthi yayibuya. Mme o a re a le bolella hore Kepha engimtshela kona wathola i-treatment e-wrong. mme sa bolella sona o fumane treatment e wrong. Ubaba wagula isifo esingazange saziwe umuntu, Ntate o kutsi bifune sa tsejweng ke mo. wangena esibhedlele ephethwe inhliziyo. O kene sepetlele a tshwere ke pele. Umuntu ongazange akaphathwe inhliziyo waze waba kula age yakhe, Mme o a hloka ba tshwara ke pele ho fihlela dilemo. kepha wahlutshwa ngabantwana bakhe balapha O ile ekahleni. a hlopha ke bana ba katlehong. Amen. Yibona bamenzele ukuthi azaphathwe sisifo Mme senhliziyo. a re ke bona ba metse Bamkhupha kanjani? ba mo tshwenya jwang. Bamthatha bamsema court. Ba mo nka ba mo isa court. Mabebuza ukuthi bamselane court, Ha ba botsa hore ba mo isetsa court. bathi ubaphatha ngengalo yensimbi. Ba o ba tshwara ka letsoho la tsela. Kusho ukuthini lokho ukuthi umuntu uphatha ngengalo O yensimbi? bolela eng seo? Omunye wathi mayetolika lapha wathi O mo itsa toropa mo a. ubatshwara ka tsela ya difaga. No, not izifaga. Hayi difaga. Indlela yensimbi ukuthi ubaphathe gadalala, akaphathanga kahle. Ha ka tshwara hantle. Amen. Umuntu wayesweet kanjalo, angikholwa nokuthi wayekahle ukuthi emntwini athi wena wenzeleni lento e-wrong. Mme o ha tsebe le hore a bolele bothata bo etseng. Kepha bathi mabemsa ecourt bathi ubaphethe kabi, ubaphethe ngengalo. Kusho ukuthi ebuhlungu, ebulalayo. Amen. Ngakho yiko ngithi mangifika ku-Good Friday, Mme ke ka moo ha o fihla mokgahlong. umoya wami usuka esihlalweni. Moya wa mme o tloha. Ubaba ukuhamba kwakhe wahamba kabuhlungu, Ntate o tsamaya hae. ehlatywe lezo injection zazifakwe edrinkini A yakhe. ka bile di-injection tsena di kentswe ka hara drip. Wayebuka inyama yonke le. O na fumana nama ena yohle. Abantu babembona lo babuzwana bambona, Batho ba ne ba bone bo Ntate Zwane, ba bone. waze wakhuluma leli lizwi lokuthi A ba bua lentswe leo. baba ungishiya nabani na. Manje ngisezinhlungwini ezinje, Ha ke di mahlokong a nje, ingathi anizange ndikuthandaze. e kana yona e ka di mahlokong. Amen. Baba ungishiya nabani. Ntate, siane mang. Lithi mani ningisho leli lizwi leli, Le re ha le bolela lentswe leo. nina nilisho kamnandi Lona le le bolela ukuthi hantle. uJesu washo njalo. Ha Jesu o boletse. Wayesekunzimeni O na le boimelo. mayethi baba ungishiya nabani. Ha re Ntate o siane. Webona ukuthi umzimba wakhe ugcwela amanxeba, O na bona mmele wa hae. umzimba wakhe ugcwele imivumba, Mmele wa abe bemshaya ngayo, Tsene ba motha. bemshaya izono zethu. Ba motlela dipitsa ho. Ukuthula kube nabathanda kholo lenkosi Mandela. Wazibonakalisa uJesu, A ipona ka ndikhumbula kwelinye lamalanga Le ba bola ka letsatsi le leng. ethatha uPetro A nka pitso. noJakobo A ba bone noJohane Johane. eya nabo entabeni. A le bona thabeng. Kulesikhathi alungiselela ukufa kwakhe. Ke nako a lokisetsa dijo. Mayefika entabeni A fihla thabeng. kuthiwa wayekhazimila omnye umkhazimulo. O ne a phatsima phasimo eo. Babona sekhuluma noEliya, Ba bona sa bua le Eliya. babona futhi sekhuluma noMosi, Ba bona sa bua le Musa. babona sekhuluma noAbraham. Ba bona sa bua le Abraham. Bathe masebehamba Itla se ba tsamaya. wathi uJesu nibone. Jesu a re bone. Kunjalo
umuntu kaNkulunkulu Utshwane umuntu wamjini. uza kubuza ukuthi uboneni wena Uzawuwela. njengoba ulele ebusuku uboneni kanti yena loo nto seyibonile kuqala. Asithoye uyibonile. Amen. Bathi sibone Akuziboni. uno-Eliya, Unani Eliya. unoMose, Unani Moshe. uno-Abraham. Unani Abraham. Amen. Wathi ukuphendula kwakhe Kanabo yahamba. wathi ningakhulumi lokwenibonile, Akusikela kuwa sewa. ngizokufakaza emva koba mina sengivukile. Nikamupaka kama mathumo ya. Amen. Ukuthula mabese uJesu uzibonakalisile isikhathi eziningi, Leo Jesu waphinde wathatha futhi laba bafundi Kama mtu bana. ngalesikhathi eya ensimini yaseGetsemane Kama kwa simunya. ayokuthandaza khona. I know what Wathatha laba bafundi bathathu kama mtu anataka. wahamba naye Samaya lipo. ngoba wayebathembile Wanu nabatheki. futhi beyathanda. Abana. Amen. Kepha lapha kuPetro Mwana. wakhuluma leli lizwi Wikila wani mtsini. lokuthi Lawo. usondele isikhathi Kwa kama mtsina. sokubanjwa kwawo. Sawa sawa. Wathi uPetro, Into yase. nanoku ngabanjwa ngizabanjwa kunye nawe, ngisho sowusiye ekufeni ngiyakufaka kunye nawe. Wathi iqhude lingekakhali wena uzabe ungiphike kathathu. Ukuthula kube semadleni. Ikolo lenkosi malibekho. Hambe nabo ke waye entabeni yeminqungu ensimini yaseGetsemane, lapho khona afike wathandaza kabuhlungu. Kuthiwa umjuluko wakhe wawuthi mawuwa phansi ufane nomjuluko wegazi legazi. Ukuthula kwena bathanda. Kuthiwa okokuqala ukuhambe wabashiya isigaba esingakuphonsi litshe, wafika waguqa wathandaza. Into elingana nelitshe emamphosile kusho ukuthi kulingana kulaba bosisi laba besitulo sesine akabo kude mos mayethu yabuye uthola balele uthi hawu anisalindi kunye nami nanobe ihora linye nje nilinde kunye nami. Uthi kubona umoya uyavuma kepha inyama ibuthakathaka. Abuye futhi ahambe futhi athole belele, abuye akhulume la mazwi, abuye okugcina uthi salani senivuka ngoba sebefikile abangikhaphela. Amen. Kuthiwa-ke ngempela uJudas njengemisebenzi kaJudas omunye nomunye, kukhona abantu ababizwa kuthiwa ngaboJudas. Indawo enye nenye ukhona uJudas. Ukhona umuntu ofaka umoya omubi phakathi kwabantu, futhi mayengangena angene phakathi kwesizwe sinokuthula, ubolisa isizwe sonke, mhlawumbe kusinde umuntu oyi-one phakathi kwabo bantu. Ngangendlela usathana namandla ngawo. uJudas usathana wayengena enhliziyweni kaJudas ukuthi kube nguye ozomnikela inkosi. Ukuthula kumele abathanda. Babebuzile-ke ukuthi sawumbona ngani, ngoba niyafana nonke, ninamadevu nonke, nigqoka ngokufana futhi nikhuluma nangokufana, sizawumbona kanjani? Namanje siyazana sonke thina, kepha laba bantu abalapha phezulu abasazi ukuthi lona ngubani lo ngubani. Babona nje abomama abafanayo bonke, abomama abahle bonke. Amen. Angithi
uJesu wayefana kunye nawe. Wathi ngizombona ngani? Ukuthi ngizongahamba. Ukuhamba lokhu mina ngizondile kakhulu. Angifuni. Angamani umuntu angibambe ngesandla. Lothathu uyangihamba. Ngoba uhamba wokaJudas phela. Amen. Asingavuyeli ukuhamba. Apostoli. Ngisho noma senisemsebenzini. Ningavumi ukuhamba. Ngoba ukuhamba yinto kaSathane. Amen. Awubona ukuzwa ukuthi amen kakhulu. Ukuhamba akusiyonto elungileyo. Wanikelwa amthatha ehamba bemshaya njalo bamsa kuPilato. Kuthiwa balandela amakhosikazi nezintombi zaseJerusalema. Balandele nabo Petro. Baze bofika lapho akhona. Kepha indaba enkulu nemangazayo kwafika amadoda babiza uPetro kanye bathi ngathi ufana naye futhi ukhuluma njengaye. Athi ngitshela umhlola wami angimazi mina lo muntu. Amen. Kwafika omunye futhi wakhuluma baloma kwasekufika owesifazane wathi hayi lo ukhuluma njengaye futhi ngathi ngimbonile ehamba naye. Wathi ayi lo muntu angimazi. Uthe meqeda nje ukuthi lo muntu angimazi, uJesu waphakamisa amehlo wakhe wambheka. Wakhona akhumbulayo ukuthi yena akakhulumanga qiniso ngaphambi kaJesu. Wayemkhulisa ukumthanda, kepha manje ezomhlaba zimbambile. Ezomhlaba zimbambile. Ezomhlaba zithi makaphike ngoba akafuni ukufa naye, usafuna ukuphila yena. Amen. Kuthiwa wakhala kakhulu sezisola ukuthi manje yena uJesu bemtshelile ukuthi uzamphika kathathu iqhude lingekakhala. Selikhanti iqhude waphumela ngaphandle wakhala kakhulu ezisola. Kepha uzazisolela kubani? Ngoba usowubanje uJesu enakanayo ngomkhulumeli. uJudas yena wahamba ngaleso sikhathi naye wakhala wathi unikele igazi elingenacala. Bathi senzeni ngalokho thina? Simtholile usinikile umuntu ebesimfuna. uJudas bathi wayithatha leyo mali wayilahlela lapho. Kunokuthi bayilahle nabo bayithatha bawuthenga indawo yokungcwaba abantu abampofu. Amen. Judas wahamba yothenga wafa isifuba ubuhlungu wadabuka nezisu ngenxa yesono sakhe asenzile sokunikela ngegazi elingenacala. Kuthiwa unelishwa lowo isiphambuko siyovela ngayo ukuthi
emzini wabo, abantu bangazwani emzini wabo, kanti wena ungenile uyabaxabanisa kuze kudume nedivorce phakathi kwabantu abathandanayo ngenxa yakho wena mfazi okhohlakele okanye wena baba okhohlakeleyo. Ukuhleba lokho akukhethi, khona bobaba abahleba kakhulu, khona bomama abahlebisisayo ke bona. Uthula kuphela abathanda kolo lenkosi. Ngakho-ke umuntu ugwetshwa ngecala lakhe, umuntu nomuntu ugwetshwa ngecala lakhe. Kepha masikhumbule ukuthi uJesu imivumo yamshayayo namanxeba awatholayo, lawo manxeba lawo ngawafika igazi lakhe ligeza izono zethu. Sisagezwa nanamhlanje ngegazi lemvalo. Okha kugezwa bani? Kugeza umuntu okholwayo ukuthi ngempela uJesu wabethelwe esiphambaneni ngenxa yezono zakhe. Ungathi nje wena ungakholwa okanye ungenzi njengokholwa. Uthe maye ehlangana nelento nomthi wekhiwana ewuqalekisa saze soma amangala abafundi bakhe ukuthi nasi lesisihlahla somile namhlanje kusuke encambini. Uthi kholwani, mani ngakholwa nithi ndaba suka la uyowela le niyokwenzeka lokho, kepha mani ngabazi angeke kwenzeka. Kunjalo nanamhlanje mawuthandazela umuntu okanye ucelela umuntu kepha unezinto phakathi kwenhliziyo yakho, angeke lo muntu athole ukusinda. Okanye unomona phakathi kwenhliziyo yakho, kukhona umuntu abengumthandazeli kanti ajika abe nomona athi makufanele ukuthi akenzele omunye umntwana into enhle, athi ngizamenzela uzawusuka ngidlule mina. Kanti fanele ukuthi wenzele umuntu njengoba wenzela nalo mthandayo, nalo ongamfuni ubona ukuthi uzawusuka akudlule, menzele ubona ukuthi uzawudlula yini. Ube nenhliziyo enhle njengoba kusho uJesu. Athi kuthi futhi kuleyo ncwadi leyo, thethelelani, thethelelani. Mawungakwazi ukuthethelela lokho ngeke kukufake ezulwini, ngoba uthwele zonke lamacala abantu la ungafuni ukubathethelela. Noba ngakwenza into ebuhlungu kanjani umuntu mthethelele, ngoba yena leyo nto ayenzayo uyazenzela, wena umthethelele uze nawe uzokhona ukuthethelelwa ezakho izono. Sihlala sinezono, sivelele ezonweni, sikhulele esonweni. Yebo sikhula abazali bethandana, kepha into enjengalezi angesiyibona. Amen. Le esifundisa ukuthi masithethelelane ayikho ezinkondlweni zomthetho lapho abazali bethu bebephila khona. Uzawuthola kukhowuthwa athi bathi mabe yesontweni bathi no sifuna amazwi asiqhele. Ubani bani mayithi khuluma izwi le-6 okanye le-5 ayalichaza manje. Athi omunye elokugcina lelithi kugqikiwe. Amen. Lelo lizwi ngiyela lona nje ukuthi uzawuphica ukugqiba lokhu ukuthi into okuthiwa igqikiwe iphetha he.
kusho ukuthi zaseJerusalema ningangikhaleli mina. Mayebona bekhathazekile, bebona ukuthi inkosi yabo iyasuswa kubo, bazi nemisebenzi ebeyenza kubona, uthi madodakazi aseJerusalema ningangikhaleli mina, zikhaleleni nina nabantwana benu. Amen. Uthi njengoba ehamba nje sizosala esizini elinjani, sizosala sibhekwe ubani, zikhaleleki-ke ukuthi uNkulunkulu aphile phakathi kwenhliziyo zethu. Masizikhaleleni nathi namhlanje, sazi ukuthi uJehova uyaphila, sazi ukuthi uJesu wasifela esiphambanweni. Ngakho masingakhali ngokufa kwakhe, masizikhaleleni thina nabantwana bethu nezono esizenzayo, sizicelela intethelelo ngaphambi kaNkulunkulu. Amen. Uphinda ukhuluma nendodana wayethanda, ubheka umama wakhe omzeleyo uMaria, wamthola ekhathazekile ngoba leli nxeba lalihlaba kuye lalisawuhlaba nasenhliziyweni yakhe. Ukuthula kwena bathi uthi nyani nangu mama nangu nyani. Amen. Kwatholakala ukuthi akayikholwa uMaria nalento ayikhulumayo, ngoba ingasimntwana wakhe, kepha umpha yena ukuthi uzawusala naye, uzawusala ebhekwa wuye. Ukuthula makwena bathi uthi nyani nangu ma nangu nyani. Kumbe ngakhonjwa nami, angithi ngisele ngedwa, anginanyana, angina mama, anginamyeni, anginalutho. Kumbe ngakhonjwa ukuthi mura indoda nangu mama nyana mura nangu mama. Kumbe kusho kuno ngakuthatha kumamakho kuthi nyana uthi mura nangu mama, mama nangu nyana. Phakathi kwenu nobabili nizawukhetha uphi? Kumbe ngizawukhetha lo, kumbe ngikhethe kodwa kwakungoyi-one, mina ngikhetha nina nobabili. Amen. Yazi ngathi ijoke lento ngikhulumayo, kanti into ekhona. Amen. Yabona nje bakhuluma kanje, ngiyasa inhliziyo, vele nginqwelisa ngathi ngangena emoyeni ngizawuba inhliziyo ngibona ngiwa nokuwa la. Amen. Kepha fana ngimtshela indaba, niyizingiseni ney'nhliziyweni zenu ukuthi ngithini. Ngizosala nomnye wenu, ngizawuphila ngani bantwana bami. Anginanyani, angina myeni, anginabantwana, ngisele ngendodakazi inye nesizukulwane. So uNkulunkulu uzanipha njengoJesu athi mama nangu nyana, nyana nangu mama. Nina konobabili ngenza ubona ukuthi ngokho ngikhethayo. Amen. Kuthi-ke kuleso sikhathi masesifikile, nazi ukuthi senisebenzela imisebenzi kamama, njengoba nishiwe nomama.
Amen. Sesesiphambanweni manje ngangendlela babengayo laba bantu laba lamasole la kwangasikhona umntwana ongafuna ukusondela kepha kukhona lo wena amandla kakhulu owamhlaba ehlangothini nalapho otsotsi khona namandla akufuna ukubulawa umuntu uthunyelwa yena unamandla ukuthi makahambe phambili okanye la enkozweni kungakhethwa onamandla ostrong njengobani njengoshabana uthe wena okunamandla uzawukhona ukumbulala leyamandla uzambulala. Amen. Alibale ukuthi bakhona amadodana la ngiwanikwe uJesu. Hayi ngiyalinganisa babushabana lowo kanye wahlaba uJesu esihlangothini uyena babemthembile kuthiwe mase kulokuza ezophuma umoya wathi Thixo wami ungishiyelani wesebona ubuhlungu nendlela abulawa ngayo ebuhlungu wathi Thixo wami ungishiyelani bathi wathi Eloi lama sabakatana lokho kusho ukuthi Nkosi yami ungishiyelani kuthi wagoba inhloko yakhe yabe uyafa kuthi wakaqhepuka amatshe kwaba mnyama emhlabeni kwadabuka indawo zetempele kepha ababeseduze kwakubo bona laba bathi ngempela lo bekuyinyunyana kaNkulunkulu. Amen. Imisebenzi yomuntu kumenzi wesono ibonakala kasehambile. Abaningi namhlanje imisebenzi kaBamara khona bayibona manje sehambile. Abanye bebesaba nokusho ukuthi ungumkhethwa kaNkulunkulu. Amen. Khona bashoyo manje njengoba sebafela ukuthi ungumkhethwa kaNkulunkulu. Ongengomkhethwa ngeke inyamezele izithuko abantu abathuka ngazo abathuka ngazo ezweni lonke angeke inyamezele leyo kuze kujike lokuhamba naye yena lo kudla naye umthembile be uyena okusemakhona lo Paulos ukhulunywa ngaye la umbethiswe ubamara ukuthi azathola ivelvet le ebuya le kubeSuthu bengamazi nemisebenzi yakhe eSuthu la kepha ubamara kwambese akambalelanga amacala enjalo okokuqala wakhuluma la eofisini wayethatha imali ayifake la ese-ofisini isilva lenemagnet afake imali la igcwala ibhanki yakhe athi uyonika abantwana bakho ukudla abantwana bakhe abanasinkwa uthe mayesetholwa lapho lento engikhulumayo ngihleli ngikhuluma into eyenzekile masetholi ukuthi wenza leyo wathatha wasubamarahu emagqetheni ukuthi ubamarahu uthi mayesedlile wadla
amnika amathambo enkulu. Manje amagqwetha ayambuza ukuthi le nto yenzayo uthatha le mali wenziwa ukuba unika amathambo na? Wathi kufanele ukuthi ngizithathele, andisinguyokuqala nabaningi ngaphambili bebeyithatha. Kodwa kababanjwanga nabo kubanjwa. Kepha ezo zinto sazinyamezela zonke. Namhlanje ukuthi ngisikhulume nizokwazi ubunzima esinyamezele kule ndawo. Uthe ekuhambeni kaBamara makufanele ukuthi azobekwa kule ndawo, kwabakhona abamthukayo futhi abathi akafanelekanga ukubekwa la ngoba uzonukisela umgorofisi ngezono zakhe azenzayo. Kusho abantwana omnye wethu ngala enentozela egaraji bathi mabemkhipha labantwana umxolisi, kwabakhona abanye bomama ukuthi asicawe yamaXhosa, sizonibonisa ukuthi le cawa siyona yamaXhosa. Kanti mina ngithanda wonke umuntu, angikhethanga umXhosa, angikhethanga mSuthu, angikhethanga uMshangana, angikhethanga Mvenda. Uba bekwazi ukukhuluma nezolimi ngaba ngiyazikhuluma. Ngithanda wonke umuntu ola ezilonga umntana kaBamasazi nongasinguyo kaBamasazi ozocela umthandazo kule ndawo. Ngiyazi ukuthi udumisa uBamasazi. Mari izinto ezenziwa ngabantwana abadala sinyamezele leyo nto. Kepha nina manifika la nithole nibone ukuthi sihlangene siyinto yinye, ningaboni uhlazo lwethu. Kepha namhlanje funeka nazi ukuthi ubunzima busuka kwakhona. Amen. Mina niza nezenu maniza nazo nginikhuthaza nami ukuthi nami ngihleli phezu komlilo kanjani, noma ningalitsheli ukuthi kanjani. Ngithi mina thethelelani phela. Lokhu kunzima buniphethe, thethelelani. Abanye banisela ngezidakatho la. Ngibatshela ukuthi hambe uyothandaza lento oyibonayo leyo ayinjalo, umoya kaSathane. Uthi uphuphile umuntu asho ngaphuphane ephethwe yidakatho. Niyazi idakatho? Nina amaXhosa ngiyawakuthi ukufuna umuntu ongazange wakufuna. Umuntu ongazange wakufuna wena uzibonele yena ukuthi uyamthanda. Lowo muntu onjalo-ke ubizwa ukuthi unezifiso ngesizulu, izifiso ngasizulu. Manje-ke nibalumke nani basekethini, bakhona banjalo, baze batakatse nabantwana, bafise nabantwana laba babo babazele. Uzibona ukuthi umuntu osekezela lawo obeyitwayo ngoba igazeli lakhe lisuke lihambe kakhulu, asuka beneyidakatho. Amen. Yeka ifiso, yeka nabantwana bakhule, makhosikazi amadala
ngithandazele ngihlele esitulweni. Hayi lamalanga ngibona ukuthi ngizahlala esitulweni manje. Inhliziyo iyathanda ukuthi ngiyela manje inyawo liyala. Manje ngathi ukuthi ngeke zawuthi nethanda isitulo eside phinde ngithi hayi bo andikathola induku ngiqale ngenduku kuqala mase ngithola induku khona ngizawuhlala phakathi esitulweni. Ngcono manje ngithandazela abantu ngibalele. Namhlanje ngizwa umzukulu belokhu engirabha njalo. Namhlanje ngathi ngiyanyathela kancane. Azange ngithandazele kakhulu. Nginensimbi lapha enyaweni. Yangifakwa ngo-1974. Angifuni ukuthi ikhitshwe. Nanoma ibhekwa ku-X-ray ayibonakala. Iye yabona uDr. Muni. Rosebud. Uye wayibonayo lensimbi. Wathi fanele ikhitshwe. Waze wangenzela necathulo ukuthi esinye isicathulo sibe phezulu. Manje mina lesicathulo ngasigcoka kanye asibangele. Manje ngidliwe ipheli. Manje ngesonto nabantu bebaningi kakhulu. Ngathi ngoba mhlawumbe ngeke ngiphinde ngibathandazele abantu. Ngithi ngibathandazele bonke. Kanti ngiyazimosha nje. Ngathi uyabona babuzwana. Manje maniqedi ababe-private ungishintshe. Hayi solo kenza njalo. Hayi mina mandlulela siphambanweni niyasazi isiphambano siyakho. Makudlulela laba abangakazi lutho ngesiphambano. Nami sengiqedile. Amen. Ngakho-ke nibusisa bobaba nicelisa bobaba bakhulume namhlanje. Bavuphele ivangeli emnandi. Kusuke ezansi uya phezulu. Bone nje nabo babuja namhlanje abakho sifuthweni ngoba baba baqedwe indaba yonke namhlanje. Hayibo ngibona ukuthi laba bantu abangafuma futhi lamaXhosa amaXhosa aphila ivangeli. Ningabaleki nibayeke bashumayele bazonika indaba ngoba nevangeli yaqala kubo vele. Yaqala le eCape ngabo kamaXhosa ivangeli ayiphiwe bazanayo kahle. Abona ukuthi umuntu azanayo kahle bengafunda kahle. Okay usibona ukuthi uhlula nezifundiswa ngobani aba bathi hayi bayazi iBhayibheli bayifundile bazawukusha hayi bana amaXhosa bashaya yeso amaXhosa ivangeli abayisekiswe lonke ningasabi muntu ngoba nifika la manganikwanga kuthiwa makukhulu umuntu ngenani phakathi ishumayele ivangeli ezogcwalise lonke. Amen. Angisho ukuthi nana nishumayele nani niyashumayela kodwa lapha ayiqala phansi uqala esitathulweni azobeka ekugcineni omadlalini laba futhi ngifake phakathi. Ya wena lo Cape Town umamia wase-Cape Town ngifuna ke nizosiphiva ngenamhlanje. Ake niyeke lokhu nesirobha
uyifakeli eyokuphilisa isizwe. Amen. Akazobeka mina amantombazane. Yabona sengiyabeka manje ngoba ngekhaya ngibuya late. Kodwa ndifuna ukufika ngimthole. Ngibheke nonke mantombazane. Ngibhekeni manje. Namhlanje ukhona indoda ezayamcela ndifuna ukuthetha. Leyo ndoda leyo izokuthatha imse ethuneni wayezenzele yena ukuthi belaphe, kodwa wakhetha ukuthi alinike uJesu Kristu. Wafuna indwangu enhle elimhlophe wamthandela ngalo. Uzamthandela ngenhliziyo yakho mntanami. Ndwangu enhle nguwe. Inhliziyo yakho izawuthandela uJesu. Inhliziyo yakho izakwenza ukuthi uJesu alale endaweni enhle. Amen. Wazi ke ntambama after 6 bese useplani asibabekele ngokhaya. Sibuyisela kubo baba ngeculo lasewisini number 64.